Kasongo ye Mombali nanga Kasongo mbona wewo. Sanibonani babukeli, kusaseyilwe i-champion leli, siyaphinda siyahlangana futhi kuyo iMafikeng ngawo amanyala. Kuba ilelo dlanzana-ke liba nesibindi sokuzovela ngaphambili nawalo amanyala, kwazise nawe phela ungaba naso isibindi sokuthi uzovela nawakho amanyala, ngoba phela kuyimvela kancane ukuthi umuntu wakhulu ube uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakazi abe nawo amanyala. Bayabhala abantu basenekela iy'ndaba zabo njengoba zinjalo, sibese-ke nathi sesiyanenekela zona zinjalo. Nanamhlanje-ke Nkosi yami senekelwa, hayi mangingachithi isikhathi ngoba phela isikhathi into yokuthenga. Luyisima kanje-ke silibhalelwe namhlanje udaba. Sanibonani eMafikeng, nikhuluma no-taxi driver-ke namhlanje. Ngidrayivile kakhulu, sizilimaza iy'ngane zabantu. Angizincomi-ke ngaloko, kodwa-ke ngiye ngisizele abafowethu uma ngibona ukuthi eyi Nkosi yami, lo muntu kubuyazi ukuthi ingane yakhe yenziwani yilaba bafowethu engisebenza nabo. Bayalimala abantu, ziyalimala kahle kahle iy'ntombi zabantu kuthina abashayela amatekisi. Yazi bengiye ngithi mengabe ngigibele nosisi omuhle, hayi ngimtshele ngithi hayi ngizogcina ngawe endaweni ethile ngizogcina khona. Bengiye ngithi noma ngihleli ngaphambili uma ngimbona muhle ngithi zohlala ngaphambili sisi wami, angene ngaphambili ngingabi nankinga. Then-ke siyothi masixoxa ngibuza uhlala kuphi, athi hayi ngihlala kuphi kuphi, ngithi alright ngizogcina ngawe ngoba vele khona into engiyoyithatha lapha kuleya ndawo. Uthole ikasi ayingeni iteksi lapho, mhlambe idlula buqamama kwesinye istrata. Ngithi hayi ngizawukushiya nje straight la uhlala khona. Athi hayi ngicela ukuthi ungangibeki uvelele-ke nala ngihlala khona ngoba ngihlala nomuntu. Ithi akho nkinga, hhayi ngiyohambisa abantu-ke, ngihambisa abantu ngibe sengishaye u-10 sengiyogcina ngaye. Ngabe sengiyamtshela ngithi hayi wena asikho isidingo sokuthi ukhokhe mengabe uye etawuni. Wena into ongayenza nje njalo uma uye etawuni ungifonele ukwenzela ukuthi ngikutshele ukuthi isikhathi engizolayisha ngaso isikhathi esiwukuthi, then-ke lapho uyobe songasakhokhi. Vele imali ihlezi igcwele isokisi la kumina. Hhayi-ke sihleke leyo nto, athathe inamba yami ngithathe inamba yakhe. Nangempela ngiyothi ngisazihlalele ngelinye ilanga, angimjahanga vele, phela ngilambile, nginabo abantu enginabo ngaleso sikhathi, angimjahanga. Ngiyozwa ngekholi yakhe ngelinye ilanga, ukhuluma nobani bani lona oke wamhambisa manje eish bengizoya etawuni today, angazi noma ungakwazi ngithale do. Hayi khawuthi ngi-check ukuthi la ngihamba ngobani isikhathi do. Hayi ngiyalayisha ngo-11. Okay-ke ngizoza nangempela uma sengiyolayisha ngiyamfona ukuthi hayi songasondela-ke manje nangempela fike ngimthathe ngiyofika nje erenki vele usekhona la etekisini. Ngilayishe ahambe engabhadalanga imali ngimfakele ngeyesokisi. Hhayi-ke emva kwaloko-ke mina-ke manje sizamthinta khona lapha imali angayimtatazeleli futhi. Ngithi ukudlulisa amalanga 2 3 ngibe sengiyamfonela ukuthi hayi bo, hayi phela mangike ngikubone namhlanje bengizathi siyodla inyama yenhloko, kodwa ngoba uwesimame sengiyokuphathela ipizza, ngimphathele-ke ipizza yakhe. Hhayi-ke nangempela kube mnandi kube njalo. Hayi kodwa ngiyacela ukuthi ungabohamba isinomi kanjani, ukhuluma isinomi kanjani ngami ngoba ngihlala nomuntu. Ngithi akakhululeka, ngikwazi phela ukuthi ngingavele nje ngikhulume nomi kanjani ngazi ukuthi uhlala nomuntu ethu. Hhayi-ke sengiyohlala-ke ngenza njalo-ke, ngiyambiza, uyangibiza naye uma efuna uzogibela nami ngiyambiza. La beyisilima khona-ke abantu besimama, ucabanga ukuthi uyedwa owenziwa lento, ucabanga ukuthi uyedwa uspecial ogijeliswa mahhala, kanti baningi. Uyothuka ngelinye ilanga-ke manje sengibiza ngilayisha ngobani isikhathi, ngithi angilayishi namhlanje kanti khona esengimthembisile ukuthi uzogibela. Phela kumele bahlangane kuze kubonakala izinto zama cha. Sayenza-ke leyo mikhuba-ke, kakhulu futhi.
Hhayi kancane. Zilimala iy'ngane zababhemi. Zilimala iy'ngane zababhemi. Khona nje omunye nje usisi, lapho-ke ngangisahambele ebhara. Khona nje omunye nje usisi, naye ngamthatha ngale emuhle, izitho ziphuphuzela uboya. Nake emathangeni, kodwa phela lokho ngakubona sekukamva ukuthi hawu nake emathangeni ngalo boya bugcwele. Izitho ziphuphuzela uboya, muhle usisi wabantu. Hhayi ngaqonda ukuthi hayi lo, ngithi sesingena ngaphambili. Hhayi ngithi hayi ungena ngaphambili ngizoyibala imali. Nangempela ngene ngaphambili lo sisi, hayi siphese siyaxoxa, ngibuza indoda, hayi indoda ikhona, ngithi hayi ikuphethe kahle indlela omuhle, ngathi hawu yithi mina ngiyiphethe kahle. Ngithi hawu usho ukuthini mawusho, ngathi hayi phela imina omnakekelayo, imina osebenzayo nakasebenzi. Ngithi hayi kuyomele ngimtholele umsebenzi-ke khona la erenkeni. Athi hawu ngeke, hayi lwana uyivila kakhulu. Hawu uhlaleleni-ke nevila? Athi hawu ngiyamthanda, ngizothini. Hhayi kwaba-ke siyangenana. Hhayi kwasho ukuthi akayingeni-ke indaba yami yokuthi uzagibela iteksi mahhala, vele uyazisebenzela akaxakekanga. Hhayi ngimtshela ngithi noma ungafuni ukuyigibela-ke mahhala, kodwa ngicela nje uma ngabe uhamba uza la ebhari ubongitshela, ngikwazi ukuthi ngilayishe ngeyami iteksi. Hhayi-ke sagcina-ke sixoxa kanjalo-ke nalo sisi. Yasho leyo nto, sagcina siwenzile naye amanyala. Baningi akuyona yedwa, baningi zenzeka izinto. Amanyala-ke yaserenkeni-ke lawo, amanyala amnandi. Ngeke ngisizele-ke abanye abafowethu othola ukuthi nje intombi yakhe nje ihlezi nje iwuratasi nje, izihambela yodwa iziyele emadolobheni. Bazoyishayela ababhemi la ngaphandle, babe sebayilala futhi bangagcini ngokuyishayela. Ngiyabonga.